The king of the Zulu nation says we are very lucky and blessed to have a biggest Indian population outside of India. I-founder and chief executive officer yakwa RNK isikhiphe isimemezelo sokuthi kusukela ngomhla ka-14 ku-August kuwe lo nyaka wonke amalungu aka-RNK azobe sehola more than 500,000 wamarandi ngenyanga. Sixolise. Ama-wheel covers for premium taxi and minibus aseyatholakala with a very reasonable price. SA News with TK Zuma. Simbingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. The king of the Zulu nation says we are very lucky and blessed to have a biggest Indian population outside of India. Ongangezwe lakhe ukusho yazi I have an Indian friend by the name Akash Modi. We've been friends for 15 years if I'm not mistaken. He's also married to my cousin. Yeah, so siyazwana kakhulu. So yesterday this Charo sent me a video clip yesilo sisikhuluma lento besikhuluma yabo. So he's sending this video clip with many laughing emojis. Yabo ngiyayibuza mina ngithi how. What are you laughing at? No, I'm not laughing. I'm just happy. Get me now. Oh, okay. So what is the clip about? Because ngiyangithanda ukuyibuza kuqala mangizendele video because I'm a sensitive viewer yabo. Angithanda izinto yabo. So ngiyabuza what is the clip about? No, nothing. Forget about the clip. So uqeda uthi hey, too nice this king of yours, but so hey, let's forget about Akash. So ubani olulekisilo. Ukhona wazi ubani olulekisilo ikakhulu masothatha i-public platform ubani maluleki waso anazi ngeke mhlawumbe udinga induku lo muntu lo akuyena umuntu oyedwa olulekisilo noluleke kulokhuzana ucupcake Sixolise. Indlela yami ithi amakhosi ayigcinanga lapho iphinde yathi India liumzulu ngiyahleka mina KwaZulu-Natal, we have the biggest population of Indians outside of India. We are lucky. It's a blessing. Ngikhuluma nendoda yomZulu ke manje. What does that mean to? Kusho ukuthini kuwe wena ndoda yomZulu? Uzokhuluma amagama aziswana. Ngoba ale ndawo eNdiya sihlezi nalo la. Lo mZulu. Sokuzaphuma sihlezi sihlangana nempica abadala. Nansi ke namhlanje impica old. Imanager yaka RNK NTT ithi ngo-August wonke umuntu ka-RNK uzobe ehola $500,000. Kuthiwa ka-RNK wonke umuntu uzobe ehola $500,000. Iyo bafowethu yabona emhlabeni. $500,000 everyone in RNK and ATT in August. Now bayakholwa. Make your taxi stand out from the streets. Ama-wheel covers for premium taxi and minibus aseyatholakala ngamanani a very reasonable. Lama uyazi kade ngikhuluma nomngani wami oyilokhuzana oyi-taxi owner yabo ukuthi ziyazi ke inkabi ke ema-rank ayiki inkabi enhle njenganenkabi echophile yabona yayisicwebezela yasigqoka isicathulo yacwebezela so aseyatholakala ke ama-wheel cap amahle kanjani akaToyota mfethu amahle kanjani and a very reasonable but bakudelivela nanoma ikuphi la ukhona a reasonable yazi ipack nje kalokhuzana ka 4 only 6,000 cabanga only 6,000 aqinile insimbi mahle ayacwebezela enza imoto zibe zinhle kodwa ke siza umfowethu asichazele kabanzi nanti udaba bafethu ngiyaphila nasi stock bafethu sifikile limited stock bafethu ufika aqala uthola kuqala na inamba yami ngenzansi 6,000 isethi ngiyaposa kufika ngiposela abafaka imali ngiyobaposela manje ngiyabonga kakhulu bafethu Thekwini ngiyaposa khona eNewcastle
Maritzburg la ifowizwa kusendela ilocation uze uzothenga. Ngiyabonga kakhulu bafethu la impahla yini ifikile. Danko.